Angibingelele ngiphinde ngamukele emakhaya bafethu kwintokozo-ke ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibuye ngizohlala nani emakhaya TV. This is a happy place for me, this is a therapy for me. Nami ngusithembiso nginey'nkinga engaphe kwami kodwa mangiyila la kubuya khona ithemba kwasamina. Ngiyathemba ukuthi nawe lapha emakhaya ubukela khona, nawe lapha emontweni, nawe lapha etruckini, nawe lapha emsebenzini, wherever la ubuka khona le video, siyabonga ngesupport. Ngiyathemba ukuthi nawe ubuka kwakho le video lizobuya ithemba. Ngicela-ke bafethu niqhubeke nijoyine EasyBet, nisebenzise ilink engizoyifaka la ngaphansi, nisebenzise i-promo code. Kubalulekile lokho, ufake i-promo code ethi SITHE50. Uzobe usuyitholela-ke indathana ama-promotions, ama-voucher, kuningi bafethu. EasyBet is the best app yokugembula or yokubetha ewahlula wonke lamanye ama-app akhona. Kusho mina ngiwasebenzise wonke, mina ngiyayibhetshela bafethu, ngibhetha daily. And ukhumbule ukuthi ibhola selizobuya manje, okuyinto engiyithandayo. Ngicela ukuthi nani lapha emakhaya ni-support EasyBet, ukusupporta thina nawe ukujoin EasyBet. Abantu-ke bahlezi bengithuka bethi Sithe wena awubuyi no part 2. Sithe wena istory uzivala kusemnandi. Ikakhulukazi abantu babekhala-ke ngequality nange-sound. I think I have fixed lokho ngoba bengisanyamalele, bengisa-investa kakhulu nami ukuthi nginilethele into eyiquality. Nami bafethu ngomuntu ngiyawenza amaphutha, ngicela ningixolele. Nginiphathele usisi udaba lakhe abazolikhumbula elalizoxoxa usisi wakhe, usisi owayegoli wabuya esenenkinga yempethu. Usisi wakhe-ke nangu naye lapha emva kwekhamera ukhona, sinaye, uze naye usisi wakhe ngoba bathe Sithe sizoba ngalapha eThekwini. Ngase ngithi ayike angingaliye kuleli thuba eliyingqayizivele, angisale sengidibana nabo sizwele from the horse's mouth ukuthi kwenzeka kanjani ngosisi ezozeyithole esesenkingeni engaka. Sisi wami ngikubingelele ngiphinde ngamukele emakhaya TV. Yebo sawubona bhuti. Yebo. Sisi wami usisi wakho wayesethe halamuzi istory but wayesisho ngokwazi kwakhe because wayethe wafonela umngani wakho kuze bezokulanda eGoli. Sacela usilandise wena ngokusuka kwakho la emakhaya ufike eGoli ukuthi wayithola kanjani usuku lenkinga le owagcina ubhekane nayo. Ngizozama ukuthi ngingakhali because yize noma mhlampe sekuthe ukulunga but angakabi right. So ngiyabingelela nje futhi. So ngube ngumuntu vele okhulele khona la emakhaya. Ngizama ukuhlanganisa indaba zamatoho, indaba zezimali kungahlangani. La eThekwini akuhlangani. So ngabona ukuthi vele hlezi kuthiwa eGoli kwandonga ziyaduma, izinto ziyenzeka. Awuhlali nje isikhathi eside ungawuthola ngomsebenzi. So ukuthi nginami ngiye ngakhona ngithi ngiyozama. Hayi ngiyahamba-ke ngaye eGoli. Hayi akuphilanga nje isikhathi esitheni ngathola umngani kwa right, ngathola itoho, amatoho nje angatheni kodwa imali khona ingena, ngikwazi nokuthumela imali ekhaya. Hayi sekusasebenza nje, ngisasebenza kusamnandi kanjalo. Kube khona ubhuti-ke ongishelayo. Hayi angishela ubhuti lo, wangifica nje emsebenzini okokuqala. Angishele ngimzibe engamnakho ubhuti ongasiyena owala, ulaba bokufika ubhuti wangaphandle. Yena uyabukeka but akusiyena owala, ngingabi nalokho kumthemba, uyabo. Kube ukuthi hayi uyabuya futhi ubhuti uyazama. Ngicine sengithi ukuthi ngimnikeke inamba sithi uxoxa naye. Hayi sixoxe nobhuti, siyafonelana ama-hour. Kumnandi, uyabo. So kungaphi lesikhathi esitheni nje sisaxoxa, ubhuti-ke abe nohambo, athole uhambo nje lokuthi kumele aye eGhana, uhambo oluphuthumayo. Hayi it's fine, ngithi hayi angahamba, inkinga ayikho vele mara angimazi ngaleyo ndlela, uyabo. Asikakazana ngahamba, it's fine, ngingabi ney'nkinga nje nokusola okutheni vele angasiyena owala.
Hhayi angishiye nesamba-ke sa 50,000. Kanjalo nje. 50,000. So ngibuza ukuthi yani imali, asho ukuthi angirente, ngithenge ukudla because akazi ukuthi uzohamba isikhathi esingakanani. Imali yokuthi nje ingigade. Hayi bo, ngijabule-ke nayo imali engaka, ngikwazi ukuthumela, ngathumela imali ekhaya, ngarenta, kwa-right. Ahamba ubhuti, ngihlale-ke nje nomngane wami ngiqhubeke namatoho ami abuye. So After how long? after inyanga abuye-ke. So ngecathi kwaphela inyanga nje namasonto amabili wabuya. Mayebuya ubhuti athi-ke ngicela ngize cause ehamba before ehambe sesingazi sivakashelani, kwawukuthi nje siyakhuluma efonini. So bese yacela ukuthi cela ngimvashele la ahlala khona eRoodepoort for i-weekend. Abangazi eRoodepoort khona indawo ezifana nomhlanga lapha. Ngenza ukuthi nawe lapha emakhaya ube nesithombe. Ya, umuzi wangempela. Hhayi ngihlele-ke nami ngihambe ngithenge izinto ey'-right because ngiyazi phela ukuthi kuyoyenzakalani i-weekend yonke. Ngithenge, uyabona nje leyo excitement uthi ngitholele isoka. Ya sengiyamthanda cause siyakhuluma, siya-video call-ana, uyanginaka, unginika vele lento edinga umuntu wesifazane, uyabona. Sengiyafola, sengifolile nje. It's fine. Ngimvashele-ke i-weekend, ngiye kuyena, wangiphathisa okweqanda. Kade ngangifisa nami ukuphathisa okwalo. Kwamnandi ngaleyo weekend kwanjeya, and then ngabuya mayiphela i-weekend. Mangibuya anginike futhi 20,000. Ngabona ukuthi hhayi kusho ukuthi umuntu usazophila-ke kahle la, kanti angazi. Ngibuye i-weekend mayiphela, yo. After nje engibuyisile, akuphelanga isikhathi esi-10 wangiblock. Ngisabathe ngiyafona angisamtholi, ngisabathe ngiyatexta lutho, sengiblockile. Awu kanjani manje? Ngizame nangefoni yomngane wami ezwe ukuthi mina ablock. Ngabona ukuthi shuthi into akade eyifuna useyitholile. Ayikho shuthi into esizomhlanganisa nami. It's fine. Ngibe ukuthi vele kade ngangigilwa vele, kade babengihetha nalokhu kuzodlula. Kanti angibuzange elangeni. Akuphelanga isikhathi esi-10 ngangifa isisu. Singiluma isisu. Lingapheli nje lelo sonto sabe singikhipha. Ngaqala ngabe ngikhishwa isisu. Umngane wami naye akasazi manje noma mhlampe ngikhulelwe, noma mhlampe ngabe khona igciwane esengilitholile kuyena. Asa-understand. Yo. Athi umngani angizame ukuya emtholampilo because angisakwazi, akuphela isikhathi esi-10 fanele ngilo ngiye etoilet. Hayi ngihambe ngemtholampilo. Ngifike nje ngi-check-e basho ukuthi hhayi angikhulelwe. Nga-check-a futhi kwathiwa hhayi alikho igciwane elikhona. Hhayi kwathi dwi. Kodwa phela manje nasi isisu. Banginika siphele isisu. Hhayi banginike-ke izinto zokuthi kunqamuke isisu ngibuye sisasinqamuki. Umngane azame sisasinqamuki. Sekusenjalo nje kungapheli isikhathi esi-10. Nakho ngathi sengiyaphihlika-ke manje ngaphansi. Sengiphihlika impethu. So ngisabe-ke nokusho kumngane ukuthi mngani nakho engazuthi ngiyaphihlika impethu manje angisa-understand kwenzakalani. Ngiqamba manga ngithi intwala.
ayikho-ke indawo angayizamanga umngani ukuthi nakhu ngiyafa iy'ntwala ezama bamnika izinto zey'ntwala ngiphuze ngigqume ngicobe ngenzeni ngizame ukuthi phela nami ngibe nalokho ukuthi uma ukuthi mhlampe into ey'ntwala isiza iy'ntwala showcase ney'mpethu izoyisiza. Hhayi caca ukuthi manje ngiyancipha nasemzimbeni angikho mngaka ngoba ungibona nje ngimngaka angikho mngaka kahle kahle ngimkhulu. Hhayi nginciphe seyathuka-ke nomngani azame ukufonela emakhaya. Awu sekusenjalo bafike bengilande ngiphindele emakhaya. Awu bazama emakhaya ayikho inyanga engingayihambanga asikho isangoma esingafikanga ngacaba ngenzani angazi yini eyangisiza ukuze ney'mpethu ziphele. Khona azikho zona iy'mpethu but isisu nje sihamba sibuye shuthi hlampe usizo lona lukhona hlampe ngisazosizakala but angazi ngizothi yini eyangisiza but iy'mpethu sekuthe. Ngangiyibuza usisi wakho esehambile ukuthi wena usuyagula na umndeni wakho usuzokulanda i-reception bafila kanjani and ba-react-a kanjani mase ubaxoxela ukuthi kwenzakalani? Bakhala mhlawumbe usisi wami okwachaza bakhala. Uma wayesegugile uma usemdala-ke usekhulile bakhala because indlela engasuka ngiyiyo bathuka indlela abangifica sengiyiyona senginciphile nasemzimbeni. Ya bafethu lezi izinto ezenzakalayo emhlabeni usisi ngeke size simbleme. Nawe untombazane lapha ekhaya uyashelwa, nawe umfowethu uyashela. Khona into eyenzakalile nje ngoba ade kuyi-Durban July yosisi oshiwe ehhotela. Ngize ngacabanga what if naye bamshiye nesilwane thizeni. So these things happen kodwa kubalekile ukuthi lo sevelelwe lelo bhadi leyo muga ethola usizo. Usisi kuyakuveza ukuthi cha bazama behambe bengena, nami ngiyakhumbula babehambe bengena enyangeni silayelana nosisi sihlangana bengitshela ukuthi babuye kule yenzani sekuhamba kufikephi but isisu asikapheli ngoba bela eThekwini sebehamba ngesisu but impethu ayisekho. Yabona naye useyaphila ngezansi but inkinga sekuyisisu. So makusekhona mhlawumbe ongasiza sisalicela usizo ya ngizothi asivale la ngoba bengifuna nje update ukuthi kuhamba kanjani nosisi lo oyimpethu. Mbuke lapha emakhaya ngicela siqhubeke sisupport le channel siyithathe siyibeke 100,000 subscribers before December. Igoal lami lelo nami ngizoqhubeka nginethulele indaba ezikanje sidiscuss nani. Akekho umuntu engimethembayo ukudlula wena mbukeli lapha ekhaya. Siyacela ukuthi kuma comment asijajani bafethu. Siyasiza ukwazi ukuthi okwehlela umfishane nomude kuyamehlela. Siswami azivalelise. Ngiyabonga. Siyabona nathi.